Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu niyakhumbula ukuthi ku season 6 umamkhulu wakhuluma indaba ye-white wedding. Kwaphinde futhi kwaba ukuthi uMangwabe ukhuluma ukuthi ulungisa ikhaya. Mayelungisa ikhaya, so umembeso wakhe awume ekhaya babe ready ukwamkela umndeni wakamseleko. Bengicela ukuthi mase bebuya bengalenzi iphutha bakithi besilandise ngomamtolo asisafuni. Isicela ukuyokikiza silungise imswenko kodwa phela guys indaba zabantu niyabona ukuthi abantu mabesinikeza indaba zabo nasi sigcina sesinamathela ukuthi hawu phela nasi nizokwenza lokhu anisakwenzi ngoba phela manje sesimeke ekutheni umamkhulu wayeshilo ngisho ku season 3 ukuthi white wedding uyoyenza mayesehlanganisa u20 years enomseleko usuhlangene ku20 years. uMangwabe wathi yena ulungisa ikhaya manje phela uMangwabe angathatha isikhathi eside ngoba phela sicabanga ukuthi uyahamba ngoba nangu uMakhumalo owangena kanye naye eduze usuvelile wakho umembeso nathi sijahile nje ukubona usuku lukaNesi yedwa ukuthi kuyobe kunjani enomseleko nje bobabili ngosuku labo olukhulu. So season 7 besihalela ukuthi kube nalezo zinto kodwa futhi mase siyikhuluma omunye sengathi hayi cha ngithanda kakhulu indaba kodwa sawubona nje umembeso wamakhumalo sambona futhi umayeni naye ngelanga lakhe nezingubo zamayeni nje zikhona no Macele sambona ku traditional wedding zikhona izithombe akhona nalawo ma video nalawo ma episode abanye bayawabuka eyaMangwabe izohlala ingabi khona. Hayi phela uMangwabe mayingabuya ku season 7 ephinde ethi akakalungi hayi seyomele kube nemeeting eceleni ukuthi kanti Nesi kwenzakalani ngoba ngathi uyahlehla manje ngoba phela manje sizizwile isizathu besilindile ekuqaleni sezwe nje ethi hayi ngiyawubonga kwathuleka sathi Nesi kwenzakalani wabuya ke wazochaza ke wathi hayi kusesayidini lakhe ufisa ukulungisa ekhaya kahle yonke into ibe yinhle noma futhi uMangwabe washo ukuthi hayi cha abanikwe isikhathi belungise. Manje mase bazobuya ku season 7 ungafika umembeso kaMangwabe bafuna sihlebe sithinike ngoba phela sizohleba ukuthi hayi uNesi kade wayeqalile wathi wafunda futhi waqeda sisayisabona futhi umseleli hambile nazi ikhona izithombe ukuthi ke manje ubegraduate sahalelisela sezwa futhi uNesi ukuthi hayi ibhizinisi nakhe yakuphithizela kwaze kwafika upresident ngathi mina njengoba nje ubaba umseleki ethanda ukuthi emlandweni kuyobhala ukuthi athi nelikaMangwabe igama liyangena emlandweni ukuthi lo nkosikazi waqala ibhizinisi leli bhizinisi laze laletha umongameli. Azothi umongameli umuntu omkhulu kanjani ngathi kuyobhala ke emlandweni mase simgxeka nje kodwa siyo mase simgxeka lapha ku social media bakhona abanye abayosho ukuthi emlandweni kodwa lo nkosikazi waletha upresident lapha yayimaqaqa sesibala imisebenzi yakhe ngoba phela manje asiyibali ngokufana imisebenzi yala makhosikazi amagalelo abo asiwaboni ngokufana. Bengiyaphhi ke lapha cha bengibala ukuthi angithi naye maqaqa business khona nomsebenzi netoho likhona manje uNesi ngabe banjezelwe yini manje ngoba phela ngapha emzumbe seza ukuthi ubaba umseleko kuyi-provider wenza zonke izinto sasifuna ukubona umembeso guys ngibathi sengikhulume kakhulu hayi umseleko wathi lapha ku season 1 episode 1 yingane yonke into yayenza abazali bayalekelela ngoba bakhona yimoto upetrol kune account diesel kune account bona bahamba bayothela be-report izindlu makukhona engabhedi kahle okungahambi kahle kuya-reporta yena ezobuka maseke eyafonela abantu bese bezolungisa so nje lapha bamaqanda ngendlela le yemali angisho ke le yenhliziyo ngoba inhliziyo nayo angazi nempatho enye angiyazi kodwa le mpatho yemali le yona ikhona
into esachazelwa yona namakhosikazi wangayiphika futhi. Baphinde futhi bavalwa amehlo bahamba bayokhonjiswa iy'moto kanti ezabo lezo y'moto. Manje-ke singabanjezelwa yini ukuyokikiza laphaya kanesi? Singabanjezelwa yini ukuyokikiza kwaMangabe umembeso manje? Hhayi-ke guys, kodwa-ke okunye-ke phela asazi ngoba thina singabamba le eshiwo i-TV show sisuke singazazi iy'dingo zomuntu. Sengiyasho nje nomuntu oyomubuka eduzane ubone into angayilungisile mase uthi wena engabe akalungisi ngani kubo. Awuwazi u-first priority wakhe, u-number 1 no-2 no-3 4 5 kwi-list yakhe. Ne-vision board yakhe awuyazi. Bengihleba nje la kodwa kahle kahle bengifuna ukumchazela le ndaba ukuthi ungenzeka ngisho umngani wakho umbuke umjaje usuthi hawu cha kodwa kubo phela sekufanele ngabe ukwenzile ukuthini. Wena umazi njengomngani, iy'dingo zakhe ey'balulekile awuzazi, nezinto afisa ukuqala ngazo nazogcina ngazo awuzazi. Mhlampe-ke isimo esifanayo nalesi. Ngiyabonga guys i-support, ngiyabonga ngiqedi, niziphathe kahle, nijabule. Kodwa futhi nijabule ngendlela e-right. Asikufuni lokho ukuthi niyajabula sekuzwakala sokuthi ubani ulimele, uyabona? Nijabule ngendlela e-right, nokujabula futhi uyakwazi ukujabula usekhaya ngoba ney'ndawo ey'ningi ayisaphephile. Ngibonge-ke ithuba, ngibonge i-support, bye bye.